Phinde nginibingelele namhlanje ke usanda ukudlula iFathers Day. Ilanga elibungaza obaba. Nami ke ngubaba. Ngiba ngubaba ke yini esijabulisayo thina ubaba. Into ekade ngihlale ngiyicabanga ukuthi ingabe engibazalayo bayakhula yini eminyakeni asebekuyona, right? Mina ke sengikhulisa abantu abangaphezulu kuka 20 years of age. Ngamanye amazwi abantu asebekhulile labo. Esekufanele ubone i-independence, ubone also a sense of responsibility. So kimina i-present ade ngilindele eFathers Day kwi-age esengikuyona is to see lezo zinto, ukubona lezo zinto lezo. I-independence ne sense of responsibility. Futhi kuyimela nokuba umuntu i-responsibility ngesiZulu. Nokuba umuntu okwazi ukunakekela izinto, asisho njalo, okwazi ukunakekela izinto. So in a way I can say that I was granted my wish. I was able to experience that and find myself comfortable about engibakhulisayo. Ukuthi uma ngibuke ikusasa labo ngiyabona ukuthi bazokwazi ukuthi baqhubeke nempilo. Yikona kade ngikufisa ke lokho mina. So lo msebenzi ke loyo noma leso sifiso awusifisi kanye, into oyifisa njalo lokuqhubekile uyifisa njalo, uhlala ufuna ukubona igrowth ngaso sonke isikhathi, ufuna ukubona ukukhula ngaso sonke isikhathi, nokuyimela ngaso sonke isikhathi. So yilowo mina nje ade ngikufisa nengiyoloku ngikubhekile kuphela nje ngoba impilo yinde. So ngamanye amazwi kushintsha njalo, yabona. So alikho izinga lakho ufika khona ul-understand ukuthi noma uliqonda ukuthi fanele uliphile kanjani. Alikho. Ngisho umama ongizalayo kwi-age aphila kuyona namhlanje akayazi, uyaqala ukuyibona lento akuyona. So sonke ke sihlale siphila into entsha ngaso sonke isikhathi iminyaka mayihamba. So ney'ngane zethu kanjalo nazo ukukhula kwazo kudimanda noma kufuna elinye izinga lokuzimela. Idimanda elinye izinga lokuyimela ngaso sonke isikhathi. And so yikona kade kungiphatha kabi. Well, not necessarily kungiphatha kabi. Mhlambe anxious to see, ijahile ukukubona. And ngiyacabanga ukuthi ke ngingasho ukuthi ngikutholile ukuthokomala for now. Ngoba it can only for now. It can only be for now. Ngikutholile lokuthokomala. So yona present engiyitholile leyo engicabanga ukuthi ke ngifisa ukuhlale ngiyithola njalo ngeFathers Day, ukubona ukukhula nje kuphela. Namhlanje ke ngifuna ukuthi ke sikhulume ngesihloko esithi ke umculo ke engiwenzayo u-influence yini? Yini eyenza ukuthi ngenze lo mculo? Yini le engigqugquzelayo, mhlawumbe ngasho njalo, ukuthi ngiwenze lo mculo? Mhlawumbe ukugqugquzela is not the right word.
mhlawumbe it's not the right word, influence akukona ugqugquzela. Yes, inako ukugqugquzela kodwa ah, not necessarily ukugqugquzela as in umsuka womculo wonke, but i-influence angeke ngithi mhlawumbe i-influence yamaculo, hhayi yomculo, yamaculo. A-influence-wa yini amaculo engiwabhalayo? Mina-ke ngikhulele-ke emndenini okholwayo, okusho ukuthi-ke abangaziyo bayazi ukuthi-ke lapha ekhaya sasabantu abaya enkonzweni nje kuphela. Ngisho umculo ngawufunda khona enkonzweni, ngawucula khona, ngakhula kuwona umculo khona, ngikhuliswa abantu bakhona. So labo bantu ngempela ngempela benkonzo bayiphatha enkulu yomculo engiwenzile iminyaka neminyaka, nengisawenza namanje, engisawenza namanje. And so i-influence kusho ukuthi-ke ngingasho ukuthi-ke ngaleya minyaka le yakudala, ngenxa yokuthi inkonzo engikhule kuyona iyinkonzo ekholelwa ukuthi umuntu ophila emhlabeni uyaphila kodwa usendleleni, akazi ukuhlala la unomphelo, kodwa ngelinye ilanga uyogcina esekuphi, esesezulwini. Isho njalo inkonzo ethi ngamanye amazwi izulu liba umklomelo ukuphila kahle emhlabeni. Yaklonyelisa ukuthi-ke uzongena ezulwini, kodwa uma ungaphilanga kahle awuze ungene ezulwini. So umculo-ke engangiwenza-ke udalo okuwumculo okhuluma ngama-promises. Ingoma yokuqala le engayibhala ama-promises kaNkulunkulu kumuntu, empromise ukuthi-ke ngelinye ilanga uzomrewada, agcine esesezulwini. Enye into-ke eyayi-influence lo mculo kwakuwukucula ngokuthi-ke ngoba why i-emphasis noma kugcizelelwa indaba yezulu. Kugcizelelwa indaba yezulu ngoba umhlaba awulula. Abantu abaphila emhlabeni baphila ekuhluphekeni. Njengoba bephila ekuhluphekeni nje kune-need noma kunesidingo sokuthi kube khona isikhathi la khona ethulwa lo mthwalo. Ngamanye amazwi baphile benethemba lokuthi ngelinye ilanga noma ngihlupheka manje, kodwa lo mthwalo uzosuswa kumina ngelinye ilanga, ngikwazi ukuthi ngiphile impilo engiyifisayo, la khona ingasekho zonke lezi zinto lezi ezingixakile empilweni. So amanye amaculo ayenalokho ukuthi kuzodlula, amanye ethi-ke ngilinde i-reward noma ngilinde lowo mkomelo mhlawumbe, ayisho njalo amanye isho lokhu. Ngizama ukucabanga ukuthi akhona nayehlukile kulokho, ngoba I've noticed ukuthi amanye ama-religions noma amanye ama-spiritualities and spiritual spaces noma iy'ndawo zikamoya ezinye azifani nse, azifani nse, angisho njalo. Zizonke nje ayifani nse indlela ey'buka ngayo indaba yokuphila emhlabeni, indaba yokuthi uma ngabe singasekho emhlabeni kwenzekani kithina, yabo? Noma mhlambe ngelinye ilanga mhlambe in the kwikusasa elithile kude la khona mhlambe
kobuya uJesu aze emhlabeni nje iBhayibheli lisho ukuthi uyobuya ngelinye ilanga eze emhlabeni. Ah, engikubonile ngokunaka nje ukuthi ezinye iy'nkolo nayezinye iy'ndawo zikamoya azikubuki lokho kakhulu, azikubuki lokho kodwa zibuka impilo, ezinye y'buka impilo nje yasemhlabeni yodwa, aziyibuki impilo engale. Ezinye y'buka impilo yabangasekho ukuthi-ke bayi-influence-a kanjani impilo noma banethonya elingakanani empilweni yethu thina esiphilayo. So labo bantu ngiyacabanga ukuthi-ke bocula uma becula uma kuwukuthi abaculi njengami, bocula umculo ozokhuluma ngalokho, yabo. Mina-ke ngangicula umculo okhuluma ngey'nkinga ey'zodlula noma kufanele zidlule ne-reward yasezulwini or mhlambe nokubuya kaJesu futhi ngoba kuhambisana ne-reward ukubuya kaJesu kulelo lokhuzana. Sebenzise leli gama elithi cosmology, kule cosmology engakhulela kuyona. So uyazi uma ngibuka-ke i-influence, angisebenzise leli gama lesingisi lithi i-influence noma ithonya noma ngingekho sure ukuthi ithonya igama eli-strong elichaza i-influence. I-influence iyashintsha i-influence, kulula ukuthi kuyenzeka ukuthi ishintshe, ingashintsha ngisho njalo. Ingashintsha i-influence ngoba isibonelo, into engihlale ngisho nami mangixoxa nje nabantu ukuthi yazi kwathi makushaya u-1994 zashintsha izinto eSouth Africa. Zashintsha izinto eSouth Africa but lolo shintsho lolo kwangelona ushintsho kwangelona ushintsho olwalwenzeka eSouth Africa kuphela, but lalwenzeka nasemhlabeni wonke futhi ngaleso sikhathi leso. Ngoba uma usubuka uhlehla kancane uzothola ukuthi izwe leli kwakuthiwa yilokhuzana nini, i-Soviet Union lawa ngayo leyo minyaka o-90 bani, o-89 lapho kuya ko-1994 right, lawa lelo zwe lelo. Lathi maliwa wawa uBerlin Wall emva kwalokho noma kwawa angisazi ukuthi kuphi okwawa kuqala kodwa kwakuhambisana konke ngaleso sikhathi. Emva kwalokho kwaba khona-ke inkululeko yase-South Africa. Emva kwalokho ziningi izinto ezashintsha emva kwalokho, emva kwaleyo minyaka leyo nasemhlabeni nje yabona. Kwaba ngathi kwaba khona lento ekuthiwa-ke i-capitalism, okusho ukuthi-ke indlela yokuhweba neyokuphila kwabantu exhomeke kakhulu ekuhwebeni isiyashintsha, sekuyiyona i-capitalism sekuzoba yiyona okuyiyona enkulu kakhulu emhlabeni, ayisaqophisani kakhulu nale ekuthiwa i-socialism ezazikade yiphikisana. So kuningi okwashintsha okunjalo ngaleso sikhathi. So uma lolo shintsho-ke selifika ne-information eningi. Enye into eyenzeka ukuthi kusukela ngakuleyo minyaka leyo, kuleyo minyaka nolwazi lwamakhompyutha lwaqala lwenze njani, lwakhula. Ngikhumbula ngibona i-internet for the first time, Netscape. Ngubona esikoleni engangifunda kusona. Okusho ukuthi kuleyo minyaka leyo yama-90s kwase kuqala sekwenze njani, ulwazi selwanda fast ngamanye amazwi, selwanda fast. Okuchaza ukuthi-ke even ama-influences that we had ngaphambilini, esasinawo ngaphambilini ayesezoshintsha, ayese-forced ukuthi ashintshe. Uma engashintshi angazi ukuthi kwakungenzeka kanjani lokho. Kwakufanele ashintshe ngenxa yokwanda kolwazi. So emva kwalokho-ke right,
ngingasho ukuthi mhlambe gradually or kancane kancane ngaqala ngafunda izinto ezintsha engangiqala ukuy'funda kodwa kwathatha isikhathi nakhona mhlawumbe kwaphela wonke loyo 10 to 20 years maybe sisa-adjust-a, sisa-stuck olwazini oludala zizama uku-adjust-a olwazini olusha, zizama ukufunda izinto ezintsha. Esey'fika ngolwazi no-Wikipedia uma uthi ungena kwi-inthanethi ufuna ukuthola ukuthi into ethile iyini, isheshe ikutshele le dictionary noma le encyclopedia ikutshele ukuthi or lokhuzane umqulu wolwazi usheshe ukutshele ukuthi nayi lokhuzane, nayi incazelo yalento oyifunayo, isheshe ikunikeze yona. Yabo sasinalezi zinto ongasadinga uthisha, umane ubuze lento ikutshele. Namhlanje kuno-AI, awusabuzi kuphela u-Wikipedia, usubuza nani no-AI namhlanje. So influence singabi lost. So influence yomculo engiwenzayo. So I was always fascinated, or I have been fascinated lately by the nature kaNkulunkulu. I've been fascinated by nature kaNkulunkulu. And umculo engiwenzayo ngingasho ukuthi manje namhlanje sengiyajomba-ke manje sengijomba iminyaka eminingi. Ngingasho ukuthi namhlanje umculo engiwenzayo wonke noma ngabe yiliphi uculo odlula kulona olubonayo noma ngabe ekubhalweni noma lisanda gospel noma ngabe lisanda secular, wonke ane-influence efanayo ye-nature yobuNkulunkulu noNkulunkulu, i-nature yobuNkulunkulu noNkulunkulu. Over the years-ke or recent years, mhlambe the past 10, was it 10 years or more, yeah, slightly more. Bengiloke ngithola ulwazi oluhlukene oluningi ngokulandela abantu ngoba kuhle, enye into enhle nge-social media abantu esibalandelayo abakholelwa ey'ntweni ey'ningi. Kumnandi ukubalalela ngoba ekubalaleleni uyakwazi ukuthola ama-similarities noma into ey'fanayo nezinto owawuy'fundiswa mhlambe kodwa abazisho ngenye indlela bona, uyayibona leyo nto? Abazisho ngenye indlela bese uyaqhathanisa ubone ukuthi oh okay siyafana la, uyabona? Bese ingabikho lento yenkolo yakudala ngaphambi ko-1994 noma mhlambe just after le yokugxekana ukuthi inkonzo ethile yimbi kunenye or inkonzo ethile akuyona kaNkulunkulu. Uyabona kwakugcwele lezo zinto kuleyo minyaka lezo. Ngamanye amazwi iy'nkonzo zaziyizitha. Kuthi noma usemngcwabeni umfundisi agxeke inkonzo enye mhlawumbe ekhuluma phambili, uyabona emngcwabeni. Ubona abantu besukuma bephuma bedinwa ukuthi yini la ekhulumayo lo muntu lo, yini angabahloniphi, uyayibona leyo nto. Kwakunezimo ey'njalo ngaleya minyaka kodwa kule minyaka yanamhlanje angikuboni kukuningi lokho, angisakuboni kukuningi lokho. Sengibona ngathi abantu bakule simo engikusona nami sokuthi sebeyalithola ulwazi, sesiyalithola sonke ulwazi and lolo lwazi esilitholayo-ke siyalulokhuza. Luyasisebenzela ukuthi lusifundise ukuhloniphana ne-tolerance. Tolerance ukunikezana ithuba, ithuba ngisho njalo, ukunikezana ithuba. Singancishani ithuba, sinikezane ithuba. So I was fascinated by the nature of God. I'm fascinated, angisho njalo, by the nature of God. Ngaze ngaqala ngoba-ke kwesinye isikhathi-ke ngike ngibhale-ke iy'ncwadi. Incwadi engisayibhalile kodwa-ke incwadi ephathelene nako ukurekhoda njengoba kade ngisho kula masonto adlule kwenye yamavidiyo lawo. Okunye engikubhalile kwakuyi-songbook nje kade ngifisa ukuthi-ke
ngibeka amaculo ami athile esengiwenzile ngiwafaka kwi-songbook bese ngiyawafaka laphaya ey'tolo ukuze abantu bakwazi ukuthi-ke babuke ukuthi nawa amaculo ayiwabhalile ngale minyaka, awabhala ngale minyaka ngamanye amazwi. Ngamanye amazwi indlela yoku-archive-a yami umsebenzi engiwenzile ngiwu-archive-a ngokuthi-ke ngiwufake-ke ey'tolo ukuze kwazi ukuthi abantu bakwazi ukuwuthola bawubuke bawuhlaziye whatever reason, yabona? Isintu esifuna ukuthi sike esinayo mayelana nemisebenzi eyenziwa abantu emhlabeni. So ekubhaleni kwami, yes, ekubhaleni kwami ngangifisa ukubhala incwadi engayiqamba ukuthi i-God book. I-God book noma incwadi kaNkulunkulu noma ngoNkulunkulu, angisho njalo, hhayi kaNkulunkulu, incwadi ngoNkulunkulu. Ngoba i-nature kaNkulunkulu mhlawumbe angisho nje ukuthi kwi-relationship yami nenkonzo kwahamba yaba stressed, yes, yaba stress for izathu ezithile engingasho ukuthi ayikaze idiscusswe, mhlambe futhi engeke za-discusswa. So yathi mayiba stressed yangifaka kwikhona lokuthi yangifaka kwikhona lokuthi ngibe ne-stress, leso stress leso sangisiza ngoba sangenza ngaqonda nge-nature noma imvelo kaNkulunkulu. Ngakwazi ukusihlaziya kahle ukuthi-ke uNkulunkulu kulesi simo engikusona or noma kule mpilo engiyiphilayo uyini, kunempilo engiyiphilayo. Kukhona i-example engihlale nayo, ngithanda ukuyi-quote yomfundisi owayexoxa indaba. Angizukuyisho indaba njengoba injalo ngoba ngisaba ukuthi ngithi uma ngisho bese ngingayi-quote kahle kanti indaba ekwi-public domain, yabona? Angifuni ukuyisho kabi bese ngihluleka ukuyi-reference-a kahle, yabona? So angizukusho ama-details endaba, kodwa-ke ithi-ke indaba-ke abantu abathile kwenziwa le nto ekuthiwa i-genocide kubona. Yathi uma yenziwa le genocide kwase kusala oyedwa. Uyaxoxa umfundisi, angithi uxoxa leyo ndaba. Kwase kusala umuntu oyedwa. Kwathi uma esala lo muntu oyedwa wayesebuzwa nge-experience yakhe. Wabuzwa yabona, ngakufundile ngale simo esibuhlungu esimvelela ukuthi bonke abantu bakubo babhubhe baphele bangabi bikho, nabantu ayebazi, nabantu ayebathanda, wonke umuntu asale nje eyedwa lo sisi lo. Manje uthi-ke uma exoxa-ke lo mfundisi ebesethi uthi uma esechaza-ke lo sisi uthi into engiyifundile ukuthi next time, ngoba engathi sithi story-ke ngaphambi kokuthi-ke kuqedwe ngabo kwathiwa abathandazi bathi-ke uma besacimezile, hawu, kwase-ke kuyonakala kanjalo-ke, baqeda bonke. Naye bacabanga ukuthi uphelile kanti azange aphele, uyaphila. Wasinda-ke yedwa-ke lo sisi lo. Uma esebuzwa-ke ukuthi-ke i-experience akufundile, ufundeni kulesi simo sonke, yabo, kuyo yonke lento eyenzekile. Usethi-ke yena
engikufundile ukuthi-ke next time uma kuthandazwa angizukuwavala amehlo. Leso story leso namanje yazi mangisicabanga i-answer yakhe iyamangaza yabona. Uthi ngeke awavala amehlo ngoba kusho ukuthi uma wavala amehlo ngeke abone mangingena laba abafuna ukubabhuqabhuqa uyabona lo ngeke aze akwazi ukubona lokho. Kodwa-ke umfundisi uyaqhubeka akagcini-ke ukuthi-ke usho njalo. Into emnandi-ke uyichaza kamnandi umfundisi uma esethi-ke uma esethi into ejule kakhulu ngontombazane lo okuyena owasala ukuthi uthi umfundisi uma echaza athi isimangaliso leso athi isona sodwa isimangaliso esenzeka kule ndaba noma esikhona kule ndaba. Isona simangaliso esikhulu esikhona kule ndaba. Uthi-ke lesimangaliso ukuthi uthi-ke lesimangaliso ukuthi kuyo yonke lento eyenzekile, sonke lesimo kade senzeka, yonke lento ebuhlungu eyenzekile kulo sisi lo. Uthi-ke lo sisi noma engashongo kodwa wayesho ukuthi usazothandaza futhi nokuthi usakholelwa kuNkulunkulu. Noma engashongo ukuthi uyakholelwa kuNkulunkulu kodwa wayesho njalo. Noma engakushongo directly ngokuqondile ukuthi ukholelwa kuNkulunkulu kodwa wayesho njalo ukuthi ukholelwa kuNkulunkulu. Next time usazothandaza kodwa uma ethandaza uzovula amehlo ngeke awavale. Uzakwazi ukubaleka ngiyacabanga-ke mhlawumbe noma akwazi ukubona atshele nabantu hayi bo kuyonakala uyabona. Kodwa isimangaliso kasishoyo ukuthi akubona leyo answer le i-answer ukuthi indirectly noma ngokungaqondile uyasho ukuthi ngisazothandaza. Ngamanye amazwi akamlahleli uNkulunkulu noma uNkulunkulu esekhombise isign yokubalahla abantu. Esekhombisa ukubalahla abantu wangabavikela kade bekholelwa kuyena bemkhonza kodwa wahluleka uNkulunkulu ukwenze njani ukubavikela abantu. Uma ufuna ukubuza ukuthi ubani lowo mfundisi uzongithinta-ke eceleni. Angifuni ukusho amagama abantu la. Angifuni ukuhlanganisa abantu nenkulumo yami kule video. Kodwa ngiyafuna ukuthi-ke uma ufuna ungibuza eceleni ungangibuza eceleni. Ngizokunikeza-ke leyo information leyo. Ngingathini? Leyo ndaba yahlala emqondweni wami mangiyilalela ngoba yahlala emqondweni wami ngoba kimina kwangathi uthi umfundisi noma uNkulunkulu ingekho into ekuthiwa uNkulunkulu, kodwa mina njengomuntu nginesidingo sokukholelwa kuNkulunkulu. Noma kuthiwa uNkulunkulu akangisizanga kodwa isidingo asisuki kumina sokukholelwa kwipower ehaya or kuNkulunkulu. Asisho njalo asibambe nje le kaNkulunkulu still singayidedeli. Asisuki isidingo sokukholelwa kuNkulunkulu ngoba ngaphandle kokukholelwa kuNkulunkulu futhi angisanalo ithemba lalutho, angisanathemba ngamanye amazwi. Ngoba umuntu isidalwa efanele sibe nethemba. Uma engasenalo ithemba ngamanye amazwi singasho ukuthi lowo muntu loyo kufanele ukuthi uselimele. So lo sisi lo emva kwaso sonke lesimo esimbi esimvelelayo kodwa uvuka enethemba. Uvuka enethemba ngoba kuyena uNkulunkulu usekhona.
sangathandaza kuyena. Akubalulekile ukuthi uNkulunkulu kuyena uyasizana noma akasizani, kodwa kusho ukuthi kukhona into esiza ngoNkulunkulu engekona ukuthi uyakuvikela nje physically noma ngokomzimba emhlabeni, kodwa kukhona lento yokomoya, ukwazi ukuthi kukhona ipower noma kukhona uNkulunkulu lapha phezulu, noma lento engabonakali ekwazi ukuthi ukhalele kuyona izinto uma zenzeka. So ngingasho ukuthi-ke umculo wami unalokho underlying, lezo yitori ey'njengalezo underlying zikaNkulunkulu ongekho, kodwa khona futhi, yabona, nabantu abamdingayo futhi. Noma ngabe-ke lowo Nkulunkulu umbiza ngani wena mhlawumbe, yabona, ungambiza ngelinye igama, umbize ngani, ungambiza nange-T_V yakho uma uthanda, yabo. So long as ekunikeza lelo themba lokuthi-ke uzoba right, yabona, izinto zizohamba kahle kusasa. Ngakho-ke kusho ukuthi kuyakusebenzela ukukholelwa kulowo Nkulunkulu loyo. So umculo wami kunalezo zinto namhlanje, not wona wodwa nengikubhalayo. Kukhona-ke enye incwadi-ke enye engiyibhalile, kodwa bengiyibhalele okunye yona, yabona. Bengiyibhalele okunye nje enalawo ma-themes ngaphakathi nayo futhi, yabona. So u-point number 1 iwona loyo ukuthi-ke kwi-influence kukhona lokho this need to always have a place where you leave all your burdens, a place where you cry out to, a place you cry out to when you're in trouble, whether it's there or not there, but they need to just throw these things out there and say, take it, whoever you are, take these things so that I can be free. So eyokuqala leyo. Okunye kade ngikubuka nje over the years, ngifunda izinto, ngiyayithanda-ke njalo ama-themes e-science ngoba shuthi ngalunguza ka-science esikoleni. Kanti uma ngilunguza, zaningi izinto ezingifascinate-ayo. Angizange ngibe nesikhathi eside-ke sokuhlala khona. Ngathi ngiyaqhubeka, nobaba eseshilo ukuthi hhayi qhubeka wenze ezinye izinto. Ngase-ke kanti uzohamba naye, yabona, ngabisakwazi ukungiqhubeza, ahambe emhlabeni, agcine ngasakwazi ukungiqhubeza kule zinto engifisa ukuthi-ke ngizenze, kodwa ehambisana ne-science kakhulukazi. So nanamhlanje ngisayithanda i-science. Uma ngiyibona into yakhona yabona ingqondo yami iyahlala ithi ukulalela ukuthi hayi izama ukuthini le nto. So ukhona igama engilithandayo lakwa-science, igama elikhulu, ngingasho ukuthi likhulu ngoba nami akuzange kube lutho ngili-understand, futhi konke amaklasi engawafunda abangifundisanga lelo gama, angizange ngifike lapho. Ngesikhathi ngifundayo ngifundela-ke iy'fundo zobuchwepheshe, angifikanga kuleyo ndawo la ngifundiswa khona ukuthi khona leli gama likhona. La khona bekhuluma khona ngento ekuthiwa i-space time. La khona bethi khona i-space time siyini, bechaza khona i-space time sifana nendwangu, sifana nendwangu. Ngamanye amazwi bathi umhlaba esihleli kuwona noma umkhathi wonke noma iy'nkanyiso noma iy'nkanyezi nemihlaba yonke ekhona ihleli kule ndwangu ekuthiwa i-space time. Indwangu enkulu. Kule ndwangu le wonke-ke amaplanethi namalanga amalanga ay'nkanyezi, yabona, konke iy'nkanyezi ekhona zihleli kule ndwangu. Njengoba yihleli phezu kwale ndwangu ziyayigoba le ndwangu, ziyayibhenda le ndwangu. Ithi uma isikugoba noma ngabe inyanga
noma bumhlaba noma ilanga liyayigoba lento bese iphusheke le ndwangu, yabona, igobe. Ithi uma igoba-ke kuthiwa inyakazisa isikhathi siyashintsha, isikhathi somuntu ohamba osendaweni enhla asifani nesikhathi somuntu osendaweni ezansi, ayifani. Okunye elinye iwashi liyashesha, elinye lihamba kancane, kuya ngokuthi umi ukuphi. Inzima ukuyichaza leyo nto, angizukungena kuyona kakhulu ngoba inzima ukuyichaza ukuthi kwenziwa yini lokho. Izinto ezafundwa zafundwa nawo-Einstein lezo. Basicacisa emhlabeni. Kodwa engikuthandayo kule story se-space time ukuthi ufunda ukuthi zonke izinto ezihleli emkhathini zishiya umaka. Ngamanye amazwi ayikho into eba khona ingawushiya umaka. Ngamanye amazwi uma ngizalwa emhlabeni ngeke ngawushiya umaka. Noma ngabe kuthiwa ngiyaphila kahle ekhanda, noma ngiphilile kahle, noma ngiyaphila enyameni, noma ngiphilile kahle, noma mhlampe angikwazi ukukhuluma noma ngiyakwazi ukukhuluma, noma ngabe nginesiphiwo noma nginaso isiphiwo, noma ngabe ngathini, kodwa nje la khona la ngivele, make ngavela nje ngiyawenza umaka. Make nje ngavela ngenza umaka. Ngamanye amazwi uma usufuna ukuya ey'ntweni ey'fana nomthetho, usuya la khona usukhuluma into ey'fana nobufakazi, yabona, ubufakazi bokuthi bengila ngoba I bent the space time. Ngamanye amazwi ukuzalwa kwami kwenza ukuthi ngibhente i-fabric emhlabeni, yakugoba i-fabric yomhlaba ngoba kufike mina. Yikho ngithi uma ngihamba emhlabeni kungabi into encane. Ubuze amaphoyisa ukuthi kuhambe kanjani, ubuze omakhelwane bathi kuhambe kanjani, kwenzekeni, yabona. Yabo, kuba into enkulu ukuthi ngiphilile ngafika emhlabeni. Zonke-ke izinto ezinjalo akuthina kuphela ezizalwayo, akuzona njalo iy'nkanyezi nemhlaba ezalwayo emkhathini, nathi kunjalo, yabona. So leyo nto ungahamba-ke indawo ende kuyona ukuthi-ke nezinto ezizenzayo nazo zishiya umaka, yabona. Iyo le subject ngamanye amazwi sisakuyona le subject kaNkulunkulu ukuthi zonke izinto ezizenzayo zishiya umaka emhlabeni. Lowo maka loyo ngithe uma ngiwubuka-ke mina ngase ngithi uma ngidlula endaweni ngishiya ama-footsteps, mhlambe ngibone umuntu ngidlula ngingamboni, mhlambe kuqatha kunwele lwehle luwe phansi ne-DNA yami ngesikhathi ngidlula. Mhlampe iy'nyawo zami sibuye la iy'thombe ku-T_V, iy'nyawo ukuthi la khona utholukuthi abaseshi bayasesha bathole ukuthi inhlabathi ekade iphansi kwey'cathulo zakhe itholakala kuphela kuleya ndawo, ayitholakali ngapha. Ngamanye amazwi wayekhona lapha. Ngamanye amazwi umhlaba ukuba khona nje kwakho kuleyo ndawo, noma kuba khona kwanoma yini, noma ngabe isihlahla esikhula kuleyo ndawo, noma kukhula ini, leyo nto ishiya ubufakazi lapho ukuthi-ke yafika lapho, ishiya ubufakazi. Ngamanye amazwi uma ufuna ukuyithatha le nto uyilethe kule story lesi sikaNkulunkulu, kule theme kaNkulunkulu, uthola ukuthi uNkulunkulu ngamanye amazwi uyisona le-space time, ngoba akavumi ukuthi kube khona izinto ezingashiyi ubufakazi. Ngamanye amazwi ugcina yonke amafayela ezinto ezivelile emhlabeni, awagcina ukuthi zake zaba khona, zibe khona iy'nto ey'thile emhlabeni. Nawo amasayini, yabona. Namhlanje siyathola uma sibheka lawo ama-archaeologist la ey'thombeni uma sibuka noma la sifunda khona izinto,
sithola ukuthi hhayi ayahamba phansi athi ukuthi hawu ngempela kwakukhona idolobha ngaphansi komhlabathi. Kwakukhona idolobha elalikhona uma simba phansi komhlabathi Nandi liyavela nawo amatshe. Hawu mhlampe into eyayifundwe ey'ncwadini abantu bengekho sure ukuthi yayikhona bengazi kahle ukuthi noma kwakuyiqiniso yini ukuthi yake yaba khona lento bese bathi mabemba ngaphandle hawu bayithola hawu nansi lento ikhona ngempela. Ngamanye amazwi-ke enye yezinto ezingi-fascinate kakhulu uma ngidlula kuyona o-space time ukuthi-ke ne-nature kaNkulunkulu uyabona ukuthi unhloboni uyabona. Also another theme mhlambe indirectly ekhona emculweni wami kungaba i-theme kaNkulunkulu oyimvelo ngoba ngimbuka uNkulunkulu noma ngimbuka uNkulunkulu ngathi uyena owenza ukuthi noma ngabe ubani uNkulunkulu noma ngabe yini lento noma uNkulunkulu yinto eyenza ukuthi siphile si-survive ngamanye amazwi. Leyo nto esenza ukuthi si-survive uyena uNkulunkulu. So i-nature noma imvelo, amanzi, umoya, umlilo, inhlabathi, zonke lezi zinto zenza ukuthi senze njani sikwazi ukuthi siphile ngamanye amazwi. Ngamanye amazwi uma ziwuNkulunkulu, uma bahlonipha uNkulunkulu, ngamanye amazwi lezo zinto kufanele sihloniphe lezo zinto lezo ezisiphilisayo. Ney'lwane yabona konke lokho iy'lwane sendle esemanzini ey'ndizayo zonke iy'lwane. Izona zinto zonke lezi zinto zonke lezo zinto izinto ezisiphilisayo. Ngamanye amazwi ziwuNkulunkulu kwi-definition yami engiyakhayo njengoba-ke ngikulo mculo njalo nomculo mhlampe o-influence-wa iyona leyo definition ngiyacabanga ya o-influencer iyona futhi ne-definition engisaqhubeka nokuyakha ukuthi uNkulunkulu uyini ngempela ngempela ngoba engathi le subject kaNkulunkulu i-wide kakhulu ngoba futhi ungaqhubeka uthi nabantu bawuNkulunkulu nabantu bawuNkulunkulu esinye isigaba futhi engithe mangibuka ngathi yazi ngihleli ngixakwe lokhu kungixakile ngase ngiyabuka ngathi hayi bo yini engathi nabantu bawuNkulunkulu ngoba abantu umhlaba wonke bayaxabana balwe kodwa bonke bethi bakholelwa kuNkulunkulu oyedwa. Ngamanye amazwi uma bekholelwa kuNkulunkulu oyedwa yini lo nkulunkulu angabazweli bonke ebese abenze bahlangane bavumelane bavikelane bese impilo iqhubeka ingaqhubeki iney'nkinga ey'nkulu. Uma-ke ngiyibuka le subject le yabantu abawuNkulunkulu noma abantu in relationship to uNkulunkulu, then you realize ukuthi mhlambe before ngiqhubeke angizami ukuthi ngithi inkonzo i-wrong kwekushoyo nguNkulunkulu angisho njalo kodwa ngisho nje izinto engiy'funde ngihleli eceleni ngibuka impilo yami nombuzo ungifikela ukuthi kanti uNkulunkulu ubani? Kanti uNkulunkulu ubani? So akekho umuntu engimcabanga uma ngikhuluma ngale nto kodwa ngiyicabanga mina nengikubonile nengikufundayo nengikufundile so yeah. So uma-ke uNkulunkulu
engadali ukuthi labantu bahlangane bakhulume ngezwi elilodwa. Kusho ukuthi uNkulunkulu ngamanye amazwi siyabakha izwi elithile lakho uNkulunkulu walo laphaya ngokwey'dingo zalo, izwi elithile lakwaZulu mhlawumbe lakhe uNkulunkulu wamaZulu othile obuka impilo ngendlela ethile ngokwey'dingo zamaZulu la ehleli khona, ngokwe-weather yakhona futhi yabona, kwey'tshalo abakwazi ukuy'tshala ney'lwane abakwazi ukuy'thola ey'dliwayo mhlawumbe noma ngisho njalo, yabona. So uNkulunkulu wakhona uhambisana nendawo abahlala kuyona ngamanye amazwi. Nabanye abaphila ogwadule uNkulunkulu wakhona uhambisana nogwadule, yabona, mhlambe ney'tori zakhona mhlambe zinjalo nje, ziphathene nogwadule uma ixoxa iy'tori zakhona. uNkulunkulu wakhona unalokho, ney'dingo zabo zihambisana nokuthi uNkulunkulu wakhona uthi bazokutholaphi ukudla, ikuphi la bokuthola khona, yabona. Nabasendaweni ebandayo nakhona uNkulunkulu wakhona futhi nakhona owabo udila ney'dingo zabo ey'fana nesimo sabo. So ngamanye amazwi ngihlale ngabona labo onkulunkulu ngathi baningi. Ngamanye amazwi ngathi thina esibhala le ncwadi ngoNkulunkulu esithi-ke uNkulunkulu ngokwamaZulu, kwabeSuthu, kwabeLungu uyilokhu. Enye into kade ngi-fascinate-a mhlawumbe ile nto i-history mhlawumbe endala yamaGreki engihambe ngithe uma ngihamba ngase ngihlangane ney'ncwadi zakhona noma ngihlangane nolwazi lwakhona, okunye sikubona ngisho la kumabonakude or noma ey'thombeni lezi ey'bukwayo, bese uyabona ukuthi hawu, okay, kunoNkulunkulu ekuthiwa osibanibani endaweni ethile, yabona. Esizweni-ke sakudala samaGreki uthola uNkulunkulu engathi baningi, khona uNkulunkulu othile omkhulu, kube khona onkulunkulu abaningi bezinto ey'hlukene, onkulunkulu ababuye baxabane futhi, uyabona, abaxabanayo. Kodwa uthi uma uyibuka le nto bese ubuye ngathi ayi, yini engathi i-character yomuntu le yonke, yabona. Uma ubuka bonke labo nkulunkulu bakudala bamaGreki bese ubona ngathi yini engathi kukhulunywa ngomuntu la, yabona. Umuntu mhlampe oyolwandle abhekane ney'phepho, ofisa engathi angaba ney'nhlanhla lapho olwandle, afise ukuthi angaba nothando bese edinga uNkulunkulu wothando, ongazwani noNkulunkulu mhlampe welokhuzana, uNkulunkulu wempi mhlawumbe uNkulunkulu obuhle, ongazwani noNkulunkulu, oxabana noNkulunkulu, yabona. Ngamanye amazwi not just ukuthi izinto nje esibhekana nazo kuphela, but izinto esibhekana nazo actually labo onkulunkulu bayizimo zonke zokuphila esibhekana nazo njengabantu. Ngamanye amazwi ngathi amaGreki akudala ayibhala into eyayikhuluma ngezimo ayibhekana nazo, kodwa ayisethi-ke zonke lezi zimo ziwonkulunkulu ngoba zinkulu. Zinkulu lezi zinto, njengoba zinkulu ziwonkulunkulu ngoba zingaphezu kwabo. Uma kufika i-volcano kungaphezu kwabo, uma kuba khona i-earthquake kungaphezu kwabo lokho, uyabona. Into abangakwazi ukuyenza, abangakwazi ukuyivimba leyo, uyabona. Into efana bayicele, benze imihlatshelo, benze zonke izinto zokucela ukuthi angenzeki. Becela-ke bengaceli kuNkulunkulu obhubhisayo, kodwa becela lo omunye uNkulunkulu ovikelayo mhlawumbe, uyabona, kanjalo kanjalo. Angisezukusho ukuthi uNkulunkulu bahlukene kanjani, yabona, kodwa bonke labo onkulunkulu laba benza izinto ey'hlukene, uyabona. So uthandaza kuloya uma ufuna ukuthi avimbe lo, uyabona, kanjalo kanjalo kanjalo. Iyona mqondo engawuthola uma ngibuka le nature yalabo onkulunkulu noma isimo, imvelo yalabo onkulunkulu, ngiqhathanisa nombuzo wami ukuthi uNkulunkulu kanti yini madoda? Uma nami ngathi uma ngi-experience ngabona hayibo, yini engathi uNkulunkulu usekhona still, noma ngangithi mina mhlampe uma sengine-strain and stress
kwi-religious space, in a strain and stress kwi-religious space, uNkulunkulu ngiyasaba khona. Ngathi mangibona ngathi engathi still ukhona, kodwa imvelo yakhe akuyona le engangicabanga ukuthi iyona. Enye inhlobo yemvelo, yabona. Enye inhlobo yemvelo ene-reality ethile ngaphandle ngaphandle kwey'mangaliso kuphela, kodwa kunento e-real about uNkulunkulu, yabona. Kune-reality about uNkulunkulu, yabona. And then bese kuba khona abantu abafana no-Nietzsche ekuthiwa bathi umprofethi othile wayehla entabeni wayesithi uNkulunkulu ufile. Incwadi kayibhalile-ke le njulabuchopho lekuthiwa uNietzsche. Yayisho-ke le nto le, yayisho ngesikhathi khona umhlaba ushintsha futhi njengoba ushintshile ngo-1994 umhlaba. Singena deeper kule nto ekuthiwa o-postmodernism and so on. Kwakhona isikhathi kwakuthiwa i-modernism-ke la khona abantu sebephuma kuleya nto yakudala yokuthi izinto zinje kuphela. Azinje, bengenabo futhi ubufakazi bokuthi yindaba izinto zibe njalo. Ne-art yayidwetshwa ngaleso sikhathi, izinto ezazenziwa ze-art, angisho njalo, ngasho ukuthi yayidwetshwa nje kuphela. Zonke izinto nemidwebo kakhulukazi, angeke ngithi imidwebo ye-art ne-culture nayo ezazenziwa ngaleso sikhathi zazi uhlobo oluthile kuphela. Mayengenayo, masingenjalo kusho ukuthi ngamanye amazwi akuseyona i-art lo yenzayo. Ngamanye amazwi umculo engiwucelayo uma ungafani nomculo othile kusho ukuthi akona umculo. Kwakunjalo ngaleso sikhathi, uyabona. Kanti namhlanje sekushintshile manje, sekukhona ukuthi nje i-art isinama-definitions amaningi. Ngamanye amazwi sesiyichaza ngey'ndlela ey'ningi i-art, ukuthi i-art ngani. I-art ngokuthi inyakazisa abantu mhlawumbe, benza bakhulume, benza baxoxe, benza ukuthi kube khona izinto bakwazi ukuthi baxoxe ngezinto ezibathintayo emhlabeni, yabona. Isithombe mhlawumbe siveza umama ehlakula mhlawumbe emasimini, senza abantu lokuzana. Senza ukuthi-ke abantu bakhulume ngale nto ayenzayo mhlawumbe. Hawu, yazi impilo yake yaba nje, kodwa ayisenje namanje, uyabona. Base beyakhuluma, bakhulume-ke ngaleyo nto ngokubuka nje le sithombe, uyabona. Nezinye iy'thombe kanjalo nazo ziletha imiqondo ehlukene. Abantu abagcina beyiletha kuma-discussions abo, beyi-discuss-a ngenxa ye-art abayibukayo. I-art-ke iy'nto ey'ningi, ngisho imoto ehamba emgaqweni iyi-art, ngoba mayisikorokoro mhlawumbe bayibuka abantu bathi, oh yazi yayimbi le moto, basho izinto ey'ningi ngayo, yabona. Iba yingxoxo kodwa leyo nto le edlulayo, yabona. Sengaba ukuthi-ke yiphi i-art ebalulekile nesiyenza ibaluleke kunamanye ama-art, ngoba imoto yesikorokoro singangayinaka bese ukuthi omunye mhlawumbe o-practice i-art ayithathe yona le moto ayithande ayibeke kwi-plinth noma kwi-platform, ebese ethi mhlawumbe ayibeke namanye futhi amalokhuzane futhi ama-objects, ezinye izinto ayibeke nezinye izinto mhlawumbe neyinkamba, bese ethi-ke zonke lezo zinto lezo athi-ke ngabulala izinto, bese ethi zonke lezi zinto lezi-ke i-art engifisa niyingene la kule ndlu nizoyibona. Nayo imoto nayo ikhona lapho eyisikorokoro nayo. Khona afuna ukuthi niyikhulume mhlawumbe njengoba ihleli la, khona afuna nikukhulume noma nikubuze ngokubona le moto. Mhlawumbe nakhona le moto uyibeke la kule platform ngoba mhlawumbe ngendlela ebole ngayo, mhlawumbe idliwa i-rust, mhlawumbe ufuna ukukhuluma mhlawumbe uzama ukukhuluma nge-waste, ukuthi mhlawumbe imoto isaduma kodwa isirastile. Ngamanye amazwi uzama ukuthi mhlawumbe abhale mhlawumbe nesihloko sayo lokhuzana i-art phansi la kwi-plinth yakhe lapho, noma kule platform, noma kule slab lesi kasimende la phansi, noma siplanga noma esani la abeke khona phezu kwimoto, abeke khona imoto phezu kwaso, abhale athi-ke recycling, yabona, or the recycled, or recycling, or to recycle, or mhlawumbe into ephathelene kodwa nokubuyisela izinto esimeni, yabona. Isidingo sokuthi umhlaba ungamoshi i-environment,
izinto mayisasebenza zingalahlwa kodwa yilungiswe mhlawumbe, uyabona? Angasho njalo mhlawumbe u-artist, uyabona lo osuke enze leyo art leyo. So ngamanye amazwi-ke uNietzsche-ke wathi-ke okuleso sikhathi modernism, isikhathi-ke esasi-question izinto ngamanye amazwi ey'ndala. Izinto ey'ndala zasey'buza ukuthi hayi bo manje kuyiqiniso ngempela ukuthi uNkulunkulu ukhona. Kuyiqiniso ukuthi there's an example that I always make yokuthi kuqala esintwini sakithi noma ebantwini sakhula kukhulunywa izinto ama-themes afana nokuthakatha. Kukhona ama-themes afana nokuthakatha asekhona nanamhlanje, mhlawumbe ngeke asishiye futhi ama-themes angasoze asishiya la, uyabona, asesintwini sonke. Lezo zinto lezo uthola ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi sihambe safunda ngokwesayensi mhlawumbe le ye-medicine, yezinto zemithi nani. Sahamba safunda sathi hawu, noma ingqondo kakhulukazi isayensi le yengqondo le sahamba safunda ukuthi hayi bo, abanye abantu bayagula ngengqondo bese uthola ukuthi kuzoba khona umuntu ozokweqa uthango ebusuku, mhlawumbe engagqokile, ahambe emgaqweni anqamule emgaqweni, mhlawumbe aze angene nasemagcekeni abantu mhlawumbe enqamule ebusuku, uyabona? Ngoba kukhona isifo anaso. Sasithola mhlawumbe sasithola-ke kule minyaka namhlanje ukuthi hawu kukhona o-dementia, yabona, safunda lezo zinto, kukhona o-dementia. Kuso lesikhathi so-modernism la khona-ke nesifundo se-psychology ekuthiwa khona sikhule khona, sakheke khona abantu abafana no-Freud nobani, ukuyibona abayidevelophile le discipline yo-psychology, yezomqondo, ukufunda ngomqondo. Sithole ukuthi-ke izifo zomqondo zimi kanjani, umuntu ugula kanjani uma egula ngomqondo, uma yabona kanjalo kanje njengoba seziningi namhlanje izimo, izinto esey'fundwe ngomqondo esezenziwa zibe izifo. Ekwangezona izifo kuqala kwakwamacala ngesikhathi sakudala. Mawutholakala nalokhu usecaleni, uyabona? Bese uyajeziswa ngendlela mhlawumbe kwesinye isikhathi ebuhlungu, uyabona? Kanti wena mhlawumbe ngaphakathi ubone ngathi ku-unfair lento abayenzayo ngoba aba-understand ukuthi wena uzwani noma u-understand-ani ngesimo sakho nokuthi iqiniso lesimo sakho yini. Ngamanye amazwi leso simo-ke se-modernism sasesiphuma kuleya ngqondo yaqala ukuthi uNkulunkulu kuthiwa uthi kuphela, akaphendulwa futhi uNkulunkulu. Uma ethe kusuke kunjalo, awumphenduli uNkulunkulu, uyabona? Uma ethe nje awumphenduli, uyabona? Awubuzi imibuzo, uthatha njengoba kunjalo ungabuzi. Yayisithi i-modernism siyambuza uNkulunkulu, siyabuza ukuthi lento idaleke kanjani, yabo? Nemfundo-ke yosayensi-ke yayisikhula ngalo, yayisikhulile ngaleso sikhathi, kwakhiwe nemishini ethile, kwafundwa ngogesi, kwafunda ngani, zonke izinto ey'fundwayo zasemhlabeni esiy'bona kwi-technology seyiqalile ukufundwa, sekubonakala ukuthi hayi bo, awukhona nogesi ohamba emoyeni, kukhona kukhona nani yini enye ekhona, nomhlaba awuyena ulokhuzana, awukho flat, u-round. Sekufundwa izinto ey'ningi ezay'phambana nolwazi. Kwakunesikhathi la khona kuthiwa umhlaba uqondile, ufana ne-page eliqondile noma itafula eliqondile. Ngamanye amazwi uma ungahamba la usuka la uya le, ungafike uwe lapha eweni ekugcineni, uhamba kuleli tafula leli, usuka la uya le noma usuka la uya ngapha kwa-right noma uya ka-left wetafula. La liphela khona kusho ukuthi kuphela komhlaba, uzowela phansi. Kwase kufundwa ukuthi hayi bo, ayikho leyo nto, ungawuzungeza umhlaba, uzungeze, uthole ukuthi hayi bo uyahlangana, uma uya ngale ufike uhlangane ngapha. So zonke izinto lezi zagcina sey'fundwa kwatholakala ukuthi hayi, angiyijwayele lento ye-microphone, kodwa-ke kancane kancane. Right, so lesikhathi lesi-modernism sasi-question-a-ke zonke izinto ezaziqhamuke ngaphambili, uyabona? So lento kalokuzana kalo baba lo Nietzsche lo, yalo mprofethi
osuka le entabeni owehlayo bese ezoletha iy'ndaba ezithi uNkulunkulu ufile noma akasekho. uNkulunkulu uyasho ukuthi ufile konje Nkosi yami. KwaZulu sithi inkosi ikhotheme. uNkulunkulu uma eyinkosi kusho ukuthi fanele ngabe sithi wayezama ukuthi ukhotheme. Hayi mhlambe ngeke ngi-wrong, mhlawumbe ufile akakhotheme. Wayithi-ke uNkulunkulu ufile-ke mhlawumbe, uyabona, asisho njalo, asisho njalo. Uma ngi-wrong seniyongixolela, ngizama ukucinga amagama a-right, kunzima ukuwathola kahle. So uma ethi ufile, amanye amazwi uzama ukuthi kulesi sikhathi se-modernism, kulesi sikhathi se-modernism engathi uNkulunkulu asisenaso isidingo sakhe ngoba sesiney'ncazelo zonke. Isayensi isimane yasinikeza zonke iy'ncazelo, ngathi akasadingeki uNkulunkulu. Ngamanye amazwi kukhona ingoma eyodwa engiyibhalile ethi Nietzsche said God was dead and that's what they are trying to do. Maybe that's what they're trying to do. To kill a man who evokes humility. So ngamanye amazwi le ngoma ithi uma uNietzsche ngesikhathi ethi uNkulunkulu wayefa wayefile, also iletha umqondo wokuthi ititle yale ngoma, sorry, ithi when God is an outcast. Ngichazile-ke ku-video-ke, uma uya ku-video edlule manje uzothola ukuthi-ke le ngoma-ke ngiyichaze kanjani kuyona. Uye ku-video nje before le ephume ngesonto, la khona ngichaza ngamaculo-ke, ngiyichazile-ke le ngoma khona. So ngamanye amazwi into engizama ukuya kuyona ukuthi uNietzsche uthi-ke uNkulunkulu, ngamanye amazwi uletha i-theme ye-humility as well, ukuthi-ke uma uNkulunkulu efile, then therefore abantu abasanayo i-humility akade benayo ngaphambilini, noma ukuzithoba basakwazi ukuyithoba ngoba manje sebazi yonke into. Abasakwazi ukuthi kube khona izinto abathi abazazi ababethembela kuNkulunkulu kuqala, noma kwaba angasekho, noma uyabona baziyo ukudlula bona. Kodwa wonke umuntu useyazi manje ngoba isayensi iyamnikeza ulwazi ukuthi hhayi leyo nto ayikho, leyo nto amanga lawo, uyabona, kanjalo kanjalo. Bese sigcina uNkulunkulu kuyinto manje esingazi umenze njani, siwenze njani ngayo ngoba manje uyabona iminyaka neminyaka-ke lokho kukhoze-ke izinto ey'ningi, ama-movements amaningi empilweni, abantu beshintsha belandela lokhu, zonke izinto zishintsha ngenxa yokuthi uNkulunkulu wayengasekho, uyabona. Abanye still babambelela bathi hayi yini engathi ukhona still, yabo, ngendlela ethile, engathi ezinye iy'ndlela y'khombisa engathi uNkulunkulu ukhona, kanjalo kanjalo kanjalo. So iy'ngoma zami-ke ngingasho ukuthi-ke zithinta-ke i-theme kaNkulunkulu nokujula kwayo ngey'ndlela ey'ningi. Kuningi, yazi, ngisho i-nature nje yothando, ngiyabhala ngothando ey'ngomeni zami, ngendlela olujule ngayo kungenza ngicabange ngoNkulunkulu uma ngicabanga ngothando, ukuthi ulakhe kanjani, yini lube yilento oluyiyona. Enye i-theme mhlawumbe singangena kuyona ngelinye ilanga siyibuke ukuthi-ke yini lujule kangaka, nokuthi lube yilento oluyiyona, nokuthi lona lukanjani. Ngoba uyabona ekukholweni ebuKrestwini kukhona into ethi uNkulunkulu uwuthando. Ngamanye amazwi ubuKrestu uma buthi uNkulunkulu uwuthanda, bumchaza nabo ubuKrestu actually bumchaza ngey'ndlela ey'ningi uNkulunkulu, uyabona. Kodwa ngathi okuqhakamba phezulu isikhathi esiningi i-authority, i-authority part of uNkulunkulu, ukuthi uthi ungenzi nje, wokwenza nje, uyabona. Ikona okuvela kakhulu lokho. Kodwa
Kuningi okutholayo uma ubukisisa kahle usubuka ngamanye ama-glasses. Sona same scriptures samaKrestu, iBhayibheli. Uthi uma usubuka ngamanye ama-glasses bese uyabona ukuthi hayi bo, engathi kwakushiwo izinto ey'ningi la ngey'ndlela ey'hlukene uyabona. Kodwa-ke kwase kuthi abantu mhlawumbe bakhethe ukuthi bazokhanyisa lokhu kakhulu, lokhu bakukhanyisa kancane uyabona. Kanti futhi ney'nkolo ey'ningi eziphansi kobuKrestu ey'phansi kobuKrestu zehluka ngenxa yokuthi zikhanyisa ini, zehluka ngenxa yokuthi zikhanyisa ini. Ngesikhathi zikhanyisa lokhu, enye ayikukhanyisi lokhu, enye iyakukhanyisa, enye ayikukhanyisi, uyayibona kanjalo kanjalo uyabona. Okuchaza ukuthi i-nature ngempela ukuthi uNkulunkulu uyini, into ejule kakhulu uyabona leyo. So sengikuthinta-ke lokho ukuthi o-local gods ukuthi onkulunkulu kube iy'ndawo ney'ndawo, ukuthi iy'ndawo ney'ndawo ziba-ke nonkulunkulu bazo-ke abafisela leso sizwe sakwaZulu makuthi esakwaZulu esakithi, ukuthi siphumelele. Size sihambe siye empini nonkulunkulu waso, siyolwa nonkulunkulu ofanayo ngalena, uyayibona leyo nto. Ngamanye amazwi ilokhu engifuna ukuya kukona ukuthi uyakwazi nonkulunkulu ofanayo ukuthi alwe nomunye unkulunkulu ofanayo ngale baxabane, unkulunkulu oyedwa, uyabona. Uma kuthiwa-ke sonke sidalwe uNkulunkulu emhlabeni, uyakwazi ukuthi uNkulunkulu oyedwa axabanise abantu bakhe abadale yena. So enye i-nature-ke yama-local gods kukhona lento ekuthiwa ngathi kukhona lento ekuthiwa ama-local gods, onkulunkulu bendawo ney'ndawo ney'ndawo uyabona. Yikho silwa nje kangaka emhlabeni ngoba abafani labonkulunkulu lapha uyabona. Nokuthi bavuna indawo nendawo uyabona. Okusho ukuthi uma bevuna le izothi mayithi iyalapha iyolwa le bese kuthi leya nayo ithi ivunwa owayo uNkulunkulu, nale ithi ivunwa owayo bese ihlangana phezulu, hey kushunquthule. So these themes are really fascinating kimina kakhulu ngendlela esimangaliso. Ngisakhula-ke ngangisaqala ukusebenza, hla ngisixoxa-ke le story nala ngake ngasixoxa la ku-social media, esithi ngangisebenza nendoda umfowethu owayefundile kakhulu ngalezi zokomqondo, philosophy. Ngiyithanda-ke yabona ukuthi masihlangana sikhulume ngoNkulunkulu naye yabona, sixoxe into yoNkulunkulu bese ngi-realize ukuthi hayi bo, yini engathi yena unolwazi olungaphezu kolwami, uyabo leyo nto. Unolwazi olungaphezu kolwami bese ngicacisela ukuthi hhayi uNkulunkulu akanjena uyabona, azama ungichazela ukuthi kodwa ngingamuzwa uyabona leyo nto. Kwangithatha isikhathi ukuthi ngize ngifike enkingeni la khona. Noma phela ngafunda emva kwalokho, ngafunda ezinye izinto uyabona kancane kancane, kodwa ukungena enkingeni kona okwangenza kakhulu ukuthi ngiyibone i-nature kaNkulunkulu ngendlela engicabanga ukuthi ngiyibone iyiyona ngokweqiniso. Angizukusho ukuthi-ke lokhu engikushoyo awukwazi ukukuphikisa, kodwa-ke ngokwami ngibone ngathi iqiniso lelo uma ngibuka uyabona ukuthi uNkulunkulu unje kanti uyabona. Ngoba ngibuka empilweni yami uyabona, sengi-analyze nami ngiyabona, ngihlaziya, ngihlukanisa izinto, ngibuka ukuthi hayi bo lokhu nalokhu uyabona. So sengaseqedeni-ke manje, sengiyaqeda. So yonke ama-themes lawo-ke angenza ukuthi-ke ngibhale engikubhalayo njalo uyabona. Ngisho ngibuka i-nature yemiphakathi, ngibuka izimo ezenzekayo, uyabuya lo nkulunkulu lo ukuthi yena usebenza kanjani kule miphakathi noma these characteristics kaNkulunkulu zisebenza kanjani kule miphakathi le ngesikhathi kwenzeka lesi simo lesi. Kuyangibuyela njalo ngizama ukucabange ngaleyo ndlela konke uyayibona leyo nto. So sengisuke ngeqala ukuthi-ke ulwazi-ke over the years, including umfowethu lo kade ngikhuluma ngaye, lwangisiza ukuthi-ke kuthi mase kufika lesi khathi
ngikwazi ukulihlaziya kahle, ngibuyise nokuthi naye wayetheni kumina kudala, mase ngiyabona ukuthi ngempela ngempela wayekwenye i-level ye-understanding engangingakafiki kuyona. Ngangihlangana nabanye abantu-ke futhi ngoba ngangithanda ukuxoxa nabantu njalo uma ngihlangana nabantu ngikhulume lezi zinto lezi. Ngahlangana nomunye naye wayequestiona ngenye indlela ngathi yabo lo yini engathi lo uthi yabo. Kwesinye isikhathi ngihlangana nabafundisi bey'nkonzo ey'thile abafundile kakhulu, nabo bangifake bangijikijelele lento ekuthiwa i-curve ball ethile uyabona la khona ngithi mangithi eyi yini engathi lento angijikijelele yona ingiginqa phansi ngenye indlela yabo. Sekufanele ngiqale futhi ngiyiquestione lento engiyikholelwayo ukuthi hayi bo, ngiyibambe kahle ngempela i-meaning yempilo. Ngikubambe kahle ngempela ukuthi iyini ngempela i-meaning yokuphila. Noma ngi-indoctrinated ngale ndlela ukuthi senginenkani, angisafuni ukuzwa enye into engaqhamuka komunye umuntu noma ngicabanga ukuthi ngihlakaniphile. Ngi-indoctrinated ngale ndlela ukuthi sengicabanga ukuthi i-doctrine enginayo ihlakaniphe ukudlula lonke ulwazi olukhona emhlabeni. Iyona nkinga engayi-realise kancane kancane ukuthi hhayi engathi kuningi esingakwazi uyabona. Sibonge-ke isikhathi samanje se-information esiletha-ke olunye ulwazi oluningi ngokuphila uyabona. Sesibona no-A_I basilethela esinye isithombe nabo no-social media basinikeza esinye isithombe ngokuthi hayi bo, kanti umuntu uyini uyabona. Sesiqala ukubona ezinye izinto ekade singazi siy'bona. Nesisazofunda more kabanzi ngokuthi uNkulunkulu uma kuthi ukhona noma uyisimo esinjani uyabona, simfunde ngenye indlela entsha nomuntu ngokunjalo sikwazi ukumbona ngenye indlela ukuthi umuntu unje kanti awu uyabona unje maqhamuka ku-A_I umuntu uba nje uyabona. Nakuthini makuvela lokhu umuntu uba kanje uyabona. Kuba sithintwa izinto esibhekana nazo uyabona nezisifikelayo empilweni. Njengoba nami ngafikela ukuthi-ke ngibe ne-stress sokukholwa ngigcine ngingasayi ngisho enkonzweni, ngigcine sengibuza-ke sengibuza ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu unjani, uwumuntu onjani or uyinto enjani uyabona. Kwangisiza ukuthi ngikwazi uku-navigate impilo noma ngikwazi ukuthi ngiphile ekuphileni. Sengine-understanding yokuthi-ke engangibambelele kukona ngigcine sengikubuka ngenye indlela uyayibona leyo nto. Ngigcine sengikwazi ukukubona ngenye indlela, hhayi kodwa ukuthi ngilwe nako, cha angilwi nako, angilwi ne-past uyabona. Angilwi nengakufunda kodwa ngiyanezezela olwazini engalifunda bese-ke lungisiza ukuthi-ke impilo ngiyiphile kangconywana kunakuqala. So umculo wami-ke wonke u-influence-we yilokho ukuthi-ke ngiwuphile ngendlela ngiwucule or noma ngikwenze ngendlela eletha lawo ma-themes noma lezo y'ndikimba noma lezo y'hloko, oletha lezo y'hloko ngokuphila kwabantu. Ngisawasebenzisa-ke ama-Christian themes namanje, Christianity themes noma ama-church themes. Ngisawasebenzisa njalo uma ngilokhuza, uma ngibhala ingoma. Okunye kukuthintile-ke kwi-podcast edlule. Uma uya laphaya ku-YouTube uzoyithola-ke i-podcast la ngikhuluma khona ngey'ngoma. Ngikuchazile-ke lokho lapho. Bese kuba i-section nje yokugcina engifuna ukuyithinta ile abake bathi i-social contract. Social contract ngamanye amazwi isivumelwano sabantu abasenzayo ekuphileni. Njengoba siphila nje senza izivumelwano phansi komthetho esiphila phansi kwawo. Mase-South Africa phansi komthetho wase-South Africa sinezivumelwano. Silandela umthetho ukuthi masi-drive-a sizo-drive-a sonke sigcine lo mthetho. Uma ngabe sihlangana nabantu asizi ukuthi sibathinte, sihambe sibathinta uyabona. Sizosihlonipha i-space sabo uyabona, yabona space esithile kuyi-personal space sabo. Ngeke sisondele eduze kakhulu umuntu ngize ngisondele ngize ngihefuzele eduze kwakhe, akuzukwenzeka lokho. Ngizomhlonipha yena ufana nathi ngisondele, methi angisondele ngizosondela ngoba kusho yena.
imithetho-ke siphila phansi kwayo leyo yabona, ukuthi angihambe ngilwa nabantu endleleni nje, imithetho ayivumi yabona, angihambe ngingebe izinto zabantu ngoba umthetho awuvumi ukuthi-ke ngihambe ngebe izinto zabantu, angihambe yabona zonke izinto angihambe ngimoshe izinto ama-assets abantu, izinto abantu abanazo, lo ngiy'limaza mhlawumbe angizenzi lezo zinto ngoba i-social contract yethu ayivumi. Amanye amasu sinesivumelwano nje basiphila emhlabeni, leso sivumelwane le theme kaNkulunkulu iyangena kusona, le theme kaNkulunkulu noma le sihloko nguNkulunkulu noma le ndikimba iyangena kule ndaba yokuthi-ke yakheke kanjani le social contract ngoba phela i-influencer nangenkolo kwesinye isikhathi bese-ke abasebukholweni balethe influence yabo emthethweni, umthetho bese ubhalwa ngendlela ethile evela kwi-influence yokukholwa, kuya ngokuthi bangaki abantu abakholelwa entweni ethile. Uma bebaningi kakhulu leyo contract yethu izoba nalezo zinto zalabo bantu kakhulukazi, uyabona kanjalo kanjalo kanjalo. So ngamanye amazwi inkolo esikholelwa kuzona noma uNkulunkulu esiza nabo bazongena ngisho emthethweni yethu. Leyo mthetho-ke kube yona esizoyilandela-ke uyabona, ibe kanjalo. Kwesinye isikhathi-ke yazi-ke uma sengivala nje as a conclusion, ngingasho ukuthi-ke mhlawumbe singawubuza umbuzo ukuthi how do you unite our gods, our different gods, which is one God? How do you unite our different gods, our views of a God, views that make this God to be a different God? How do we influence those views so in such a way that we end up with one God who respects or who makes sure that all humanity respects itself without diminishing a certain side yabantu, yabona, kuthiwa laba abaphansi, laba bangcono, labantu laba bekho ngcono kunalaba bona. Amanye amazwi-ke sinaleyo nselelo ukuthi-ke sikwenza kanjani lokho ukuthi bonke abantu balingane emehlweni kaNkulunkulu nasemehlweni abantu, emehlweni kaNkulunkulu nasemehlweni abantu. Abantu singabalinganisa kanjani ukuze bonke bathole ukuhlonipheka, bathole nokwazi ukuthi bathole amathuba abenza ukuthi bakwazi ukuphila, baphile nemindeni yabo, baphilisane kahle nabathandiweyo babo. Mhlambe-ke asiyiqedele la, sihambe kakhulu vele kulokhu. Ngangithi-ke mhlambe-ke angeke ngithi-ke sesiyohlangana-ke kwi-podcast elandelayo. Ngiyanicela ukuthi niye laphaya no-subscribe kwi-channel yami, kodwa-ke kwi-channel ngoba kumixekile khona nezinye izinto ezikhona lapho, mhlawumbe kufanele ngiyikhiphe lezi ezinye izinto. Kunezinto ey'lapha ezinye mhlawumbe fanele nilandele i-playlist yama-video lawo la ngikhuluma khona. Wonke kama-video-ke uyakubona ubuso bami kwesinye isikhathi, kodwa-ke ayayicacisa wona. Kuyi-playlist ibhala i-podcast, ngisho njalo. Niye kwi-playlist podcast kwi-channel yami khona i-podcast playlist, niye kuleyo podcast playlist and nizowathola-ke lama-video-ke ngaphansi kwayo. Hhayi-ke angeke ngithi-ke engingathi-ke ngingaba nesonto elihle. Yabona angisazi ukuthi ngizothini, yabona ngijwayele i-TV. Okay, nisale kahle kuphela nje. Ngiyabonga.